Hey yo, what up? It's your boy Nkosana, and I'm back again with another episode of Inside Out Talk. Today is a special one, guys. You know, I'm not alone. I'm with Tizo, I'm with Dogzin, I'm with Pepe. I know you don't know all the people that I just mentioned, but today, guys, it's a very special episode, you understand? So we'll be chilling and talking as gents, you understand? So yeah, before we get into it, I just want to know, guys, there are many ways that you can support us. You can support us by going to our Facebook page, Inside Out Talk, place the follow button, and share the Facebook page with your friends and with your family. We'll appreciate that. Tako. Bafethu, khamba kanjani? Asimnandi wena? Ngimnandi. Tizo, ni grand. Machitathi nginibuze na question ne. Engqondweni yakho yini ifikayo babakubuza ukuthi how are you? Kamba manje ngithi ngigreen. Ungekho grand. Indawo. Yeah, injalo. Indawo. Athi ngikutshela yabo othi Yeah. sakhula thina bathi indoda ikhala ngaphakathi. Yeah. Indoda ivela phakathi. Yeah. So ngibuza ngigreen ngiyokutshela inkinga zami mina. Why? Why mina ngikutshela? Ndoda. Sometimes uzungezilona la. Usuka la boss. Masuka lapho ngathini ngixoxa ngani i-topic yakho. Oh, cabanga ukuthi indaba zakho like ngizositshela abantu. Sure. No, sometimes akusiloko mfethu, you understand? Human beings, yeah. I-topic right. They get healing babas express. Understand? Amachita sikhulisa ukuthi Yeah. indoda vele Ikhalela ngaphakathi. Yeah. Mara lento le yes affect smajents. Yazi therapy ethini manje? Yeah. So alcohol, Neball. sex, neball. Phela nje. Yeah, but lokho mfethu akufiki la umzimba wakho Kuyafika. ukufinyelela khona. Mangidakiwe ngidibane stranger, ejwayele ngikhuluma zonke inkinga ejwayele. Kusasa bawusoba, Akangazi angimazi sikhohliwe. bawusoba. Mina ngiphodlile yena angisho uright. Mina into ezami ngisikhulumile nestranger. Njengathi yami awungazi angikwazi. Yeah. Siyahlangana etsholeni siyaphuza ngidakule. Ngakuthatha ngekho mnandi mina kunje. Awuthi yami kuso yenza so. Ekseni uyangikhumbula. Ngikhohliwe. Mina ngenze mina inkinga zami sengizikhulumile. Bana abanye Sengikhohliwe. bakhumbula. Ngithole free therapy. Yeah. Free. Yeah. No, anya ni And umthetho yangichaje etsholeni. angesikujudge. Ngeke. Yeah. Yeah. Don't That's why- finish. that's why understand? am I Yeah. one- Angithi suke siphuzile vele like Yeah. you're drunk. Yabo Then. yabona etsholeni. Yeah. It's a community on its own. Exact. Ngiyavuma lapho. Ngiyaphuma la mina. Nginganayo 5 rand. Yeah. Example. Umuntu etshona phuma ngana 5 rand. Exact. Uyobuya dakile. Uyobuya suthi. Angabuya ne10 rand side. But umuntu osontweni uhamba lambili. Uyobuya lambili. Athi usuthi izwi lenkosi. Lo thenga prepare la. Sifike njani la? No, sengiyasho example. Typical Ya example. criticize. Criticize. Ay. No, Uyakhombisa ukuthi it's a typical example ukuthi No, iqiniso. ejwayele i-community sorry. a solid one. Community Solid. very solid. Samtshela ngithola. There's no judgment. Yeah. Sali lapho thami. Yeah. Advice wathola etwaleni. Yeah. Ngiyaqala. Umsebenzi uthola etshwaleni. Yonke into. Ayanizwa mina bafethu. Asikhondoni indaba yotshwala asikhondoni. Yeah. Yeah. Asithi wonke umuntu kumele aphuze. Promote kahle mara. Asipromote utshwala. Etwaleni. Mara etshwaleni Ma-olela uthini wena? Lithina lithola etshwaleni. Umsebenzi wathola etwaleni. Support system. Ushadi yamthola etwaleni. support system yethu etshwaleni. Yeah, yabona lapha baqinisile. Support uthola vele kakhulu ebantwini laba botshwana. Exact. Yeah. Amakholwa. Never. Amakholwa. Lento yashiwo anomoya. kuza ukhelo. Uthi Amakholwa. ngongqondo. Awakakufunela umsebenzi kakhulu isikhathi esiningi. Yes. Yeah. Before ukufunela umsebenzi afuna ini? Kumele uhlale ustikhe lapho kuye eceleni kwakhe. 2 years yonke. Kunzeni yakhe. 5 years, 6 years. Hayi, yabona mina nenye experience No, ke. I should tell you. More than 2 years. Man, Ngahlala. oh, Next span. what's your criticize? I tell you criticize amasondo. No, bengayelanga vele ukuthola umsebenzi church. Yeah. You understand? Buyele kwesonto. Bengiyele kwesona. But leyo 2 years leyo yini oyitholile? Benefit Yini leyo 2 years. seyiphi manje? Yazi konke Mentality akayo yona. wengene enkonzweni ne. Yeah. First uhlonipho Yeah. nokuzama. Sikhule ngayo Yabona mina ne. Ngubani? Yeah. Inhlonipho sikhule nayo. And ukuthi hlangahlanganiswe bangani ngenzeni uyafunda. Weva lasenkonzweni siyafunda. Yeah. Zetshwaleni niyahlangana. Into efunda esontweni. Shaka. Into efunda esontweni into emele ifunde sakhulu.
mina inhlonipho ngayifunda ngisakhula. Angeke inhlonipho usakhula wayilahla ngoba ngisho usakhula. Angayilahli inhlonipho. Hayi ulahlile. Kuya ngokuthi ubani makhokho. Kuya ngokuthi ubani. Uyayilahla. Inhlonipho kuze ukuthi uyayilahla yazi indaba. Kunabazali bangaphandle. Mphikisi. Mphikisi. Most abantwana bamamela abazali Bantwana bethu bangaphandle. banabazali ngaphandle. Bathi bahloniphe ejardini. Baseli. Injalo la ngiyakuza injalo kukhona abantwana abanjalo. Umzali wakhe akamhloniphi fandiwani. But lo Lo ngaphandle. umhlonipho umufu. Umzali wakhe kuzoba umngani wakhe. Yeah. Umzali wakhe kuyoba umngani wakhe. Injalo. Loyo mva wakhe umthanda ukufa, umenzela everything, ungidlula abazali bakhe. Injalo. Lento That's lena why ebengimtshela yena uPepe kuyizona. Yeah. Ngithi mina Pepe umzali wakho. Wena umhlonipha ubudlula. Yeah. Yekela umamakho akhulume noma yini. Hayi le i-wrong mntana. Angeke ngimyekeni magogo akhulume noma yini. Understand? Because ezinye izinto zizobe zi-wrong. Yeah. You understand? Phela phela. Mina oleni lami ngihlezi ngitshela ngithi nokufika isikhathi ne la into ekhulumayo ezinye zi-right ezinye zabhad. Straight. No hayi madoda asivaleni la. Le topic lebe sekuba yenye topic. Hayi asivaleni. Lebe sekuba yenye topic. Hayi ekde. Vele bana ukuthi sihlale phansi ikhulume mina ngitshela vele bafana bethi Ayinjalo vele makhuzi yabo. Mina topic yona ngina right nekumanje yabo ezinye izinto. Sometimes thina nabantwana bethu niyazakhela chef. sometimes inhlonipho sinayo ne. Inhlonipho sinayo. Inhlonipho yena ezindlini Mina. ayanele njengoba Mina inhlonipho yami inhlonipho uthola ukuthi ayisingale ndlela mina ukukhulisa ngabe ngifisa ukuthi uzoba uhlezi mntana. yeah. Wathi awayazi wonke umuntu uyachinja ne. Wathi Mamela. bengafitha hambe yandlela le. Makoko. Namhlanje bona. Makoko. Yes sometimes ne wena umuntu makhulu umntwana makhulu uthi ngiyafisa abe yilokhu nalo. But impilo le challenge ahamba nawo amanye awazi. Ezi umusa. Awazi. Umusa Why kunama awazi? challenge afika nawo empilweni angeke akutshele wona. Wadobhe ku. Wadopha empilweni. Ngaphandle. Empilweni angeke wadopha endlini vele. Angisho nawe uhambile explore impilo. Uhambile impilo nje explore. Nama challenges ukuthi yazini wena bofisa umusa beyiphoyisa. Ne? Ahlonipha benje. But ama challenges kunabantu adibana nabo endleleni abamchintshayo umuntu bayamchintsha umuntu akazitshintsha akavuka Konzeni ekuseni. ngedasayi bakhona ukuthi babuyise. Enkonzeni noma Abanye mara kukhona umuntu Babuyise. kukayi-2. uyangiphusha. Enkonzeni Ngayo enkonzweni, ngiyabuya or ngibe west. Exactly. Ngenzeka kukayi-2. Ngilayi-2. Ngiyabuya or ngiba west. Ungasonta ube nedizini. Yeah. Abathebo. Kunabantu abayisontweni ne batshintshe babe right. Kunabantu abayisontweni babe west. Khona umuntu ophush utshwala ungakunikeza advice uphumelele. Njalo Ngayisontweni. vele, yebo. Ungayithola advice mara nawe uthi bheka lo muntu oyikhitha ekhulumayo right. No, Njalo. endaweni notshwa sesishiftile kuyo kancane. Sesikhuluma ngendlela ngenhlonipho magogo akhuluma ngayo. Yiyo le nhlonipho akhuluma ngayo. Ukuthi yena bekanayifisa ngisho. Yeah. Ukuthi umntana wakhe akhule so. Yeah. But nema challenges empilweni Yeah. mfethu. Angeke ukuthi wena uma uthe ngifuna ube yiphoyisa. Indlela yakhe ibe straight. Angeke. Ngeke. Ungahlala ungabi iphoyisa ube yini ube security. Akuthi masokhula vele uyazikhethela. Awusikhetheli. Uyazikhethela. Ukudibana nama challenges. Life challenge. Okay. Okay. Athi ngenza example. Magogo ngenza asithi umusa beyafuna ukuba yipilot. Cedile matric. Uyofunda ngani? Exactly. Uyofunda ngani? Ukuthi abe yipilot. Yeah. Uzani? Uyofunda ngani? Let's say enesifasa ifuna ukungifana. Umusa ucedile isikolo, beyafuna ukuba yipilot, cedile isikolo. Uyofunda ngani? Akana funding. Endlini akakho sebenzayo. Yini uthi umusamela ithathe? Kumele ufune umsebenzi. Exactly. Sengenzani? Athola umsebenzi. Comfort. Imali. Comfort zone. So Yeah. comfortable. Angeke ayeke umsebenzi ayofunda. Ngiyeke umsebenzi, uyomsebenzi. Le mali engiholayo empuphu iyoza nobani? Yoza nobani. Ngoba ngiyi-1 endlini. Exactly. Sometimes akuthi thina siyathatha ama-decision isimo, situation yasiphusha to a Oyisimo point. kahle kahle sikusha. Yabona mina sometimes ngabe sisakhula on a silver spoon. Ngabe sima-pilot lawo safuna. Ngoba besazi ukuthi ekhaya ngiyahamba ngiyoba yi-pilot bazongibhadalela. Noma ngiseleva sithi ngiyafuna kayi-1. Ngifuna kayi-1 angina-cross. Bese no-2000 ngihamba ngaphuza utshwala abangani bami. But majority yabo bama-traffic Yep. baphuma endleleni. Ngoba they get everything. But if NSFAS wena if uyayithola funding ufika umuntu athi baba mina ngizokufundisa ukuba yi-pilot uzozimisela.
Obvious. because uyazi ukuthi ubuyaphi. Angeke ngithi mina ngiyofuna ukuba yipilot ngazi ekhaya imali ikhona. Ngiyahamba ngiyofuna ukuba yipilot ngiyothi imali abazali. Phela Abazali banebhizinisi. ama-situations yiwo lawo. Yiwo afostele umuntu ukuthi enze into angafuni ukuyenza. And futhi nawo futhi ama-situation vele eqinisile. Akekho umuntu othanda ukuba Ayabahola security. abantwana ukuthi benze izinto lezi engamelanga bazenze. Or kukhona umuntu omaziyo othanda ukuba security. Ahamba ulale ebusuku ngamabhutsi. Akekho umuntu ofuna ukusebenza night shift. Akekho umuntu ofuna ukusebenza ngo-7 e-Pick n Pay ashayisa ngo-8 ebusuku. Akekho mfana. Lowo See. muntu loyo bekanephupho nomama wakhe konke wamfisela yona, but because of ama-situations esifisela nawo empilweni. Life consequences. Life consequences. And sometimes Yeah. akusi life Yeah. ama-decision athathwa Yeah. yithu empilweni. Yeah. Situations empilo nama-decisions wethu. Yeah. Ama-decisions, I feel like you are contributor kakhulu. Finally. You understand? You are contributor kakhulu. Nice. Ngoba noma ungaba nemali engakanani. But Ama-decision owathatha, it's either ukwenza ukuthi ungabi nemali. Or ube nemali. Ube more. Ube nayo more. njalo. Ngikutshela yona ukuthi That's life. lapho kuba nama-advisor thamba watholayo. Watshela thola umuntu ongaphansi. And the advisor create mina ngiyakutshela thamba thola umuntu ongaphansi. Yeah. No, Ongamazi. no the advice. Most yabantu like abasizayo empilweni sizwa abantu esingabazi. Ongamazi. Abangekho emndenini. Mina mfethu vele uqala kwami ukusebenza. Ma outsiders. You understand? Ma outsiders ngabile ngofaka iCV angingasho bangithatha. Phela. You understand? And bangithatha iCV yami ngifake la kumuntu khona ongaziyo. Uyithatha i-5 dustbin. Isho. Ngoba uyobona ngathi mina ngifuna umthathela umsebenzi. Or ufuna ukuba phezulu kunayo. Yeah, ngifuna ukuba phezulu kuna. Buka ngathi uyoholela uyi. Exactly. Kanti angikholelwa uye futhi. No. Umuntu uyobonakala ngathi the grade. Yeah. Ukuhlula. Inkinga sometimes yazi into engibonile injani ne. Sina singabantu sathana ukuzifaka ku-competition. Kuma-competition akungamelanga sizifake kuzo. Compete nabantu abangacompete nathi. Yeah. Yeah. Umuntu manje ukhompyutha naye empilweni. Yazi umuntu manje ukhompyutha empilweni imuphi? Awu mobheka esibukweni. Exactly. Lo muntu esibukweni. Uthi yabo izolo wena. Izolo wena. Ungihlulile wena. Ungithathenisa ama-decisions abhedayo. Exactly. Namhlanje yimi engenza ama-decision. Yeah. Uyu muntu uma ngizokhompyutha nomusa. Angeke. Yebo Ne. mfowethu. Lenhliziyo noma lezinto zethu kumele athafundise ucommunicate. No, angazicommunicate zethu. Angeke ngizokuconfuse. Ya conflict. Yabo ingqondo inento yayo. Inhliziyo benye into leyo. Inhliziyo nayo isebenza umsebenzi wayo. Inhliziyo isebenza wayo. No. No. Ngayimama inhliziyo. Inhliziyo phela ngeke uhlale ngayo. Ngiyahlala ngama inhliziyo. Ama-decision most esiwathathayo mfethu it's how we feel. Yeah. Which is wrong. Yeah. Yazi ukuthi thina For sinjani. mina, mamela, athi ngenze example Yeah. mina. Uma uthatha decision ngeke. No, uyayithatha. Uyayithatha. But Mina. akumele. Okay. Akumele. Akumele ne. Okay. You don't Athi ngenze choose. example ne. Just to tell you. Ngidla imali. Yeah. Why? I was happy. Excitement. But if So- usebenzise umqondo, Bengizoyenzani? ilogic, Bengizoyidla. bozoyidla but in a responsible No. way. Bozo-strategize on imali yakho. Athi ukutshela ke, athi ngizile example. Yeah, During the week ngihlele ekhaya Monday to Friday. sure. Ngihlele ekamereni ne. Ngisasibhana ngisho. Yeah. Imali le ngidlayo the whole day. Imali. Thenga i-drink, Yeah. snacks, Siya. 5. Ningihayile ikota. Nini ngihayela ikota, kuphike yona ikota. Sengibamba ama-BI2. Phila ngisho. Roughly 300 a day. No, I said 200 or 150. Okay, 150 a Yeah, day. I said 150. Yeah. 150 times 5. 750. 750. Saturday ngidle imali. Yeah. I said Saturday ngidle 500. On that particular day only. Yeah. Why ngidle imali during the week? I'm depressed. Ngihlele endlini ngi-depressed. Yini engizoyenza? Uma ngabe khona into engenzayo, Pardon. if khona into ebengiyenza during the week, bengidla imali. But on Saturday, I'm happy. I'm happy. I'm content. Yazi bathi umuntu content ngigcwele. Exactly. But then at the same time, because my wena ngisho uhlele endlini, ubhizi udlala imali. If you were using illogic, angithi awuyisebenzisi. Yeah. But if you were using illogic, don't you think lama 150 lawa would have made a difference somewhere somehow? No, so Wena, do you think No, yeah. Nami say angisho we are using this okay. example. So Nami says sengibeka le logic based umbuzo on. wakho ngombuzo. So Yeah. wena do you think ever since ngihlele ngicabanga ukuthi le mali ngingayenzani ukuthi ngenzele enye imali? You have, but uyayenza na umbuzo loyo. Ngizikhe ngaba ne-solution. Okay, ngika solution ikona. 9,000. Sure. Izinto ezenziwe. yenzani 1000?
Angisho phela sharing advice. Yeah. Maybe khona into ongayenza nge-1,000. Yo. And kuloko nikhumbule ukuthi umuntu into nento ayenzayo mfethu. Uthi ufila njani? Yeah. I understand. Ne-1,000. Yeah. I'm giving 1,000. Okay, esikhathini samanje. Ane. Most umuntu okutshela ukuthi yenza ama-CV, ambufake nana. Okay. Besides Ngiyafaka logo. ama-CV Thothi ngiyasenda thumela i-100 ngemandi. ama-CV. Mina ngizokubekisela njengami ukuthi lekhathi ngingasebenzi. Yeah. Sho ngelanga bengathumela i-50 via email. Yabo, okay. Akathuli. Yabo akuthola 12,000. Yeah. Yini angayenza? Ngamkhetho okufaka i-CV. Business wise. Enjani? Ziningi. No. Explore. That's the thing about the business. Ne. Into engifundile ukuthi kumele urisk. Wadla udliwe. No. It's a 50-50 when it comes to Let me tell you business. something about business. A successful business, business owner. I good business uyenza ukuthi ufuna izimali. Yeah. Uyayithanda. Uyayithanda le. Mina ngishade ngiyothenga some ice angithandi. Yeah. Mina ngithanda ukusponsor i-PC. Exactly. Ngithanda ukucode. I-PC emele ngiyenze ifunani? Ifuna ama 300,000 Exactly. engithandayo. Le wena ufuna. Yeah. Le ngithandayo engizenzani noma ngayicala. Ngiyahlala ubusuku bonke ngalali ngenzeni ukuthi iye phambili. Yes. But wena lo ngitshela yona ukuthi ngami ngothengisa utwana lapha angithandi. Sacrifice. Ngoba ngizoyizana ngizothengisa ngotwana but ngithengisa ngothanda. Ngiyothengisela Maza, akuza? Njani? Uyofika njani ku-300K? No. That's the thing. That's the whole thing. We all have to start somewhere. We all have to start somewhere. 1,000. Remember Remember. abantu abakhola amabiza ama-venture capital R8. nama-equity fund. Yeah. As long as you have your product, something profitable, Yeah. something that ekhombisa ukuthi yazi it's gonna be profitable. Makama isikhathi. So, okay, you need a product. Uthole zonke lezi zinto lezo. Yeah. Why ungazami plan ukuthi ngale 1,000 le? At least ngenze isample. It doesn't have to be perfect, but ngenze isample. Then ngiyala ngazi khona ukuthi funding ngayithola. Ngibatshela ukuthi ngifuna into enje. Like I have it. Sengiqalile, but sengidinga nini ukuthi ngisupport ukuze ngiyiqede. Other than uthathe le 1,000 ulile. Okay. Which is ukuzibusela emuva. Yazi enye into ikuphi guys ne? Yeah. Mthizo. Mina njengami ne, nangikhule nginganamali awuthiyami. Ne? Yeah. And the excitement engiba nayo noma ngathola i-5,000 awuthiyami mina ngiyajabula. And the only way ukuthi ngizijabulise awuthiyami ngiziphuzela. Ngiyoyidla. Kamnandi. You lack discipline. No, it's not discipline, I understand. It's where I come from. Mthizo ngizokwenzela example njengala i-16. Yeah. Ethingithelisi probably sonke wena unemoto unemali Yeah. uhola ama-million. Yeah. Do you know ukuthi ebusuku ithi private Song. awuthiyami? Yeah. It's very wosile. Yeah, Try. so the chicken sonke Yeah. yini environment awuthiyami? You understand? Environment esihlala kuyo ithini? Weekend sokushaya. Namhlanje Saturday. And you know the pressure yokuthi number one thina sihlala endaweni mfethu lakuphithizela khona. Buka njengamanje bantu baphuzile. You understand? Probably manje ngenkathi iyadini yaqala ivulela umsamo. Uhlele yini mfethu lapho uthi uyaqabanga ungena ku status WhatsApp uzibani banopostile ukaVince ukaMntulu. Right. Or amajensi ayakuthinta ebaba zakwala. Keza ubangena. Keza ubangena. Keza ubangena. You understand? As in, It's not even about peer pressure. Yeah. It's a survival mechanism Yeah. of this youth. Exactly. Nami ukuphuza wami I'm surviving. Yes. Ngingahlala ngithi angiphuze this weekend. Yeah. Survive. Next weekend ngithi angiphuze. Eventually ngingaphuza na Wednesday. Yeah. Why? Because I need to survive. Exactly. There are things I need to bury. Nezinto kumele ngenza excitement. Ngithola excitement ejwaleni. Exactly. Angithola excitement emntwini. Angithola excitement entombini. Angithola excitement ekudleni ini. Ngithola imali ngiyajabula ngiphuza utshwala. That's the difference now. Excitement yami. Ukuthi nginga-achieve manje ngithi ngiyograduate angiboni excitement yapha. I don't find an excitement. Exactly. Awuyiboni. As long into engiyenzile ngithe ngifuna ukugraduate ngicedile. Fine. Sharp. Mangisola ngiyakuphi? I-celebrate. Yeah. That's where ngizojabula khona. Yeah. Ejwaleni. Shwala, alcohol, beverages. I'm a pev. Yeah. Yazi the difference now Yeah. guys ne. Into besikhuluma ngayo ekseni. Fana ukuthi Mthizo ne khulwa ngana next. Mhm. And the only thing oyaziyo is to chase women as a man. Thina sifundisa ukuthi baba kumele ujole. Bangajoli bathi wena uyigay ushima. Yeah, Ushima. shima. You understand? Yapha. Kumele wenzeni? Ujole.
and manje awusakhula thutha ama-looks bewangekho. But the more usikhule uyaqala mfethu uthola isipani njengoba uNtokozo bekasho boma-Pick n Pay. You understand? Kufika isikhathi lana songasachase khona. Sebachase wena because amantombazana mfethu bathanda stability. Sebayabona ukuthi hayi umntwana uyaqala sekagqoka kahle, understand? Phathi iPhone ne-room lakhe lihle lapha. Phathi iPhone yakhe lapha, understand? Ngisho sekaqedile nokuyibhadala nge-contract, maybe athathe 3 years contract sekaqedile bese bayafika bazo-fuck up impilo yakho. then benzani? You were never taught how to say no. Intombazane sesenincane. Abafana this, abafana. Wena mfethu ukhule mfethu utshele alright bafana. Wena ukhule utshele ukuthini? Kumele ujone. Yeah. Mantombazane baqala sewafika kuwe manje, so uzibona ngathi wena uyinja. You understand? Yini? We were never taught. Mina ama-gents angiwablame. It's how we were raised. Yeah. You understand? And we need to be patient enough to understand ukuthi ama-gents have been through a lot, you understand? And in order for them to change, babe lento le esifuna ukuba yiyo. Ngisho even uNtokozini bekala manje ne. Ukuphuza mfethu hayi ukuthi yakuthanda. Kodwa mawuthaba. Yabona bawunganayo into ozoyenza empilweni. You end up doing things ongazithandi. Exactly. Automatically baba umzimba ufuna ukuthola something ozoba busy ngayo, understand? Escape like le bodo. You understand? So vele empilweni awuthami we've been through a lot smart-gents. You understand? So vele the moment esitholayo angiwablame nama-gents aphuzayo nani. We don't know mfethu ukuthi baba go through baba. Yeah. You understand? Asazi ukuthi ama-contribution for bona ukuthi baphuze yini. You understand? But at the same time, I feel like we can do better. Yeah, when ucabanga njani makoko? Ngamathida aphuza. Do you think bayafuna ukuphuza? Isi. Because thina sibazi ukuthi babhekena nani. Yazithemba ne? Vukutshela mina. Umuntu obhemnya uphi? Azange ayifaka. Exactly. Isimo ne-pressure. Exactly. Abangani, yeah. Ubhema ukwayi isimo ne-pressure. Intsango isimo ne-pressure. Bonke Lama-drugs nje. Ama-drugs. Isimo. Omunye isimo vese siye sathi masifika vese akuhlangana isihloko vele wathuka vele sekala. Yeah. Omunye pressure. Exactly. Abangani. Pressure. Yes, futhi le abangani. Yabangani pressure. Yabo nje ngoba usakhuluma ngama-status. Bahlala balisho nje bathi ningayi-view i-status la. Sifakelana i-pressure. Enza inhliziyo yakho ibe buhlungu. Bona ngathi uselele emumva. Yeah. And Ungayi-view abanye abantu i-pressure. as abantu banjani? Abantu will never show you la go through a lot. Yeah. You understand? They only show you mfethu ama-happy moments. You understand? Ukuthi thina si-right. Sidla lokhu manje, understand? Manje ne to tell you ne. Mina ne sengibonile ukuthi sibona abantu ba-happy mfethu la emshadweni nani. Umama ulala kwelinye ikamero, ubaba ulala kwelinye ikamero. The baphuma endlini. most Yeah. ezindlini. Manje sekunjalo. Sekunjalo. But they won't say it. Umbone nje asina-stress siyaphuma siyangena siyalala. But I know ukuthi Wenza nje la 99% yemshado indoda ilala kwelinye ikamero, umfazi walala kwelinye ikamero kodwa bahlala endlini eyi-one. But no one knows that. And sengibonile la ngihlala khona emshadweni eminingi. Do you know that? And abangaphandle ba-right. Yeah. Yeah. Thina we only know we side labo Eli-right. outside. Inkinga yabazali i-one basebenza njalo ni. Uyasitshela ukuthi esha abantwana bami. Exactly. Sekahleli ngoba Bantwana. Yeah. And abantwana umuva. Uthi azithi ngimuve lela khaya. La kube ngathi bayahlanya. Yeah. Bese sozwela bona. Kube ngathi bayahlanya because laba abasifili babhethi la uzothatha ubabeke khona. Bajwayele leya ndawo leya and bayalimala. And bathatha isikhathi uku-adapta futhi. So. Exactly. So yini indlela esikhulise ngayo. Nabantu bakudala nathi sazi ukuthi vele bekhuza yathi hayi sala ukuhlala. Lethi nje bawushaya i-room. La kumntwana nje umbekele wena bengaphi icedi. Yeah. Impilo injalo. It's life, but I at the same time I feel we can do better. Mina ngisayimisi. Yeah, we can do better, but it's going to take time.
Yazi inkinga ikuphi ne? Thina singabantu siphelelwa ukubekezelela abantu. And siphelelwa ukubekezela. You understand? Siphelelwa ukubekezelela abantu. Abantu siyadinga ukuthi babekezelele because thothi babhekane nezinye izinto. And futhi enye into thina singabantu into esingayi-understand ukuthi imizimba yethu ifana njengeyemoto. I-service yethu is-street therapy. You understand? Yeah. Ukuthi sibe great. Singabantu. Ngibona lokho. Yiloko esikudingayo. Yeah. No, Mthizo, mina ngicabanga ukuthi sivale la out yami. Yeah. Yeah, we'll have a chat another day. Yeah. We'll have it another Yeah, we'll have it another day. Yeah, now like free time. Obviously, it's over. It's all too fun. Yeah. Always. Sure.